Sanibonani. Angazi ukuthi ngizoyikhuluma kanjani lento okufanele ngiyikhulume. Kodwa ngikhulumela abazali bami. Ngisabela impilo yabo. Ngiwumntwana mina ekhaya. Noma ngiganile kodwa izingane zakwethu lezi okukhulunywa ngazo njengamanje. Eyigcwele umhlaba wonke, eyingababulali, eyinezibhamu, eyinenjini, eyishiselwe imoto. Okay, kulungile-ke. Benzeni ubaba nomama? Ukuthi yena sekufanele bona belala ehlathini ngenxa yokuthi kuzogcwala amadoda ekhaya. Iy'mbuzi kababa zona yithathelani. Kungena abantu ekhaya, kubaleka abantu egcekeni, bese bebamba iy'mbuzi, behambe nazo. Ikuphi lento kwi-Constitution? Bahlasela zonke izindlu zakithi, beshaya iy'ngane, behlukumeza iy'ngane, bethi iy'ngane ziy'mboze ngoblankethi, beshaya iy'ngane ngama-remote. Kanti siphila sivikeleke uma kwenzenjani thina? Ngiphephe kanjani mina? Aningitsheleni ukuthi ubhuti iliphi leli cala nalo, ngoba kukhulunywa nje ephepheni namhlanje kuthiwa wabulala umuntu. Ubhuti uya-attend icala leli lokuthi yena kuthiwa wahamba phezu kwaqhude ngemoto. Lokho kushiwo womtolo. Angithi basho njalo, uya-attend emelimoto. Uma ukuthi akafile uqhude. Anti uqhude uyena lo kade esekhaya ezontshontsha iy'mbuzi behamba naye i-NIU. Angithi bamvikele bona. Bahamba naye okay-ke. Akafile. Ungena imizi yabantu, uthatha ilokhuzana igross ey'tolo. Ngenxa yokuthi yena yena uvikelekile yena. Uhamba ne-NIU, unalo lonke ilungelo. Ethatha iy'mbuzi kababa eyoy'dayisa. Banelungelo. Njengamanje bashisa iy'moto zasekhaya. Banalo ilungelo bona lokwenza konke lokho. Iliphi leli cala abanalo abangaboshwa beboshelwe lona? Uma ukuthi ngempela kunecala ababoshwa ngani? Thina abazali bethu nithini ngabo? Kusukaphi ukuthi yena kuhanjwe ku-attack-we abantu abadala? Fanele ubaba nomama belala ehlathini manje. Ngesimanga nje sayo yonke lento eyenzakalayo sekufanele ukuthi abazali bami belale ehlathini. Thina singenaphi kuyo yonke lento? Iy'ngane zethu yivikeleke kanjani kulento? Ake nichazeni nina ngoba ngicabanga ukuthi nina like le NIU yenu niyazi kangcono ukuthi i-operate kanjani. Inelungelo lokuthi itshele iy'ngane ukuthi ifike icime ogesi ukuthi iy'ngane aziy'mboze ngoblankethi. Indlela kwawona lama-copperhead abawafakayo ukuthi ungakwazi ba-identifya isho ukuthini. Nalama-gloves labo ukuthi yena befike benze yonke into abayithandayo emizini yabantu ukuze bona bengazi ukuba ne-proof ezosala. Uma ukuthi i-NIU isemthethweni, yini yona ayinawo i-NIU ayinawo umthetho. Ayinawo yona ayisebenzi ngaphansi komthetho. Kufanele ihlukumeze nje noma ubani. Thina kufanele sihlukunyezwe njengoba singabantu. Kusho ukuthini nje ukuthi mina kufanele ngilande uma ehlathini ngenxa ukuthi uchase-iwe emzini wakhe, ngenxa ukuthi unefear kuzofika abantu abanezibhamu ey'nkulu ekhaya. Akazi ukuthi impilo yakhe isima kanjani. Kanti kwenzakalani bafethu? Ake nisichazeleni. Kwakhona nje lento le yokuthi yena kuthiwa udadewethu unezibhamu. Wazini uMiphi ngezibhamu? Wazini ngezibhamu? Niyakhuluma, ngiyeza ukuthi niyakhuluma. Mina kodwa angizwa. Angizwa ngempela ngoba
kuhlukumezeka abantu abadala. Kuhlukumezeka abantu abadala and bahlukunyezwa ngamabomu, bahlukunyezwa abantu abavikelwa amaphoyisa. Bathumela bona. Uma kuwukuthi ngenkathi bebulala izingane lezi zo5 abayibulalayo abanelanga, okay, then yindaba becela amabhizinisi asekhaya phansi, because sebebulele vele already. Angithi sasangcwaba, okay, sadlula-ke lapho ukuthi cha babulele. Njengamanje abafuni yonke into nje yasekhaya, into nje ethi Biyela nje iyona. Uma kuwukuthi abafowethu banamacala aziwayo, bahlulwa yini ukubabopha, bewabophelela lawo macala? Yini befuna ukubabulala? I-constitution ubani othe eSouth Africa umuntu menecala uyabulawa? And isichazeleni uma amaphoyisa ekhona la eSouth Africa ababophi ngani? Abawa-charge ngani ngamacala? Ababoshwa ngani? Sihlukunyezwelani-ke thina? Singenaphi-ke? Okay, kulungile-ke. Mhlampe-ke abafowethu banawo amacala, asazi-ke thina. Singenaphi thina? Sihlukunyezelwani thina ney'ngane zethu? Abazali bethu bangenaphi kuyo yonke lento? Angikhulumi ngoba ngiyabona ukuthi bonke abantu bayakhuluma nje, bayakhuluma ngoba abasazi isimo thina esibhekene naso njengamanje. Mina ngoba ngihleli la ngingangena eNIU njengamanje ingidubule la sengiyazi bese ngifumbathisa isibhamu ngoba yinto esevele isijwayelekile vele. Kade bengenile la ngoLwesibili, bafike bahlukumeza izingane la, bayishaya ngama-remote, betha zimboze ngey'ngubo. Bafike bacima ugesi, bacima bebewucimelani ugesi? Indlela iNIU esebenza ngayo leyo, ukuthi mifika wona kufanele kube mnyama. Mabethi izingane zimboze ngey'ngubo, ingane ingaboni, kufanele ingane zenze njani? Zibe zazi kahle ukuthi kwenzakalani, zibe yibonile ukuthi kwenzakaleni koyise, befa. Sekufanele ukuthi izingane zivumele bathi ayihloniphi. Nisiphilisa impilo enjani? Sekufanele kwenzakaleni? Nithi yena abafowethu bazigebe bangenaphi abazali? Zingenaphi izingane zethu lapho? Kulungileke. Kuza kanjani ukuthi yena bezo-attack-a thina? Ninjani ngempela? Ninjani? Aningichazeleni ninjani? Ninjani ngempela nina? Umuntu yena-ke nje, okay, iNIU ithi uma umuntu ebuza ukuthi hawu kwenzakala, ithi izodubula wena. Ngobani njalo? Ngoba vele kusemthethweni ukuthi yena bafethu kulungile, sizofa nje, like ngoba vele kumayelana nabantu bakabiyela bonke. Thina bafethu shuthi siyafa-ke, ngeke size sithule. Ngiyaxolisa nje ukuthi kuze kwafika la kufanele khona ngikhulume khona. Kulungile, sesivumile kwethu futhi shuthi kumele sife sonke, sizofa-ke. Ngoba phela abakwazi ukuyikhulumela, kufanele nje thina sife nje lokwenzakala izinto ngoba phela azimi izinto. Azimi, iNIU nje thina iyahlukumeza. Asikwazi thina ukuphila manje, asisakwazi ukuphila ngenxa yokuthi yena sisovalweni ukuthi yena bengasidubula noma yinini. Ba-attack-a iy'ngane. Hayibo. Kanti hlobo luni lwabantu laba kaMtolo? Hlobo luni nje lwabantu laba, la madoda nje ahamba noMtolo? Abantu abanjani? Ngoba phela loya baba uye ohamba phambili. Sizwa ngaye-ke, siyamhlonipha-ke baba uMtolo-ke, siyakusaba-ke. Angithi wena uphethe umthetho nobaba wakho lo wesigqoko. Sizwa ngani-ke? Asiphiki-ke, siyavuma-ke. Sibulaleni bakwethu, ngeke silahle iy'ngane zakwethu. Mhlawumbe ngicabanga ukuthi uma sifa sofa sonke bafethu. Sibulaleni nje, asife sonke, asisenankinga. Ney'ngane zethu futhi y'lindele ukufa, nobaba nomama nabo balindele ukufa ngoba vele nizobulala thina. Sibulaleni-ke. Uma umuntu
efunwa iNIU. Kuthiwa iNIU yangifuna umuntu attend icala njalo ngenyanga enkantolo. iNIU nayo isuke ikhona ecaleni lakhe enkantolo. Ayimfuni mezo attend icala cha. Uma kode sephumile enkantolo iyamfuna uma sesukile esandleni samaphoyisa. Isuke imfunelani kanti? Isuke imfunelani ngaphandle kokumbulala? Isuke ifunani? Uma ukuthi lezi intatheli ezibhala kangaka zibhala yindaba zingafuni information ngabantu basekhaya, abantu abathintekayo bechaza ukuthi kwenzakalani ngeimpilo zethu. Yindaba bengakwazi ukuchaza. Yindaba bengafuni information befuna ukutshelwa amaphoyisa ukuthi kwenzakaleni noma bebhala into abayicabangayo. Sizofa siredi. Siredi asinankinga sibulaleni.